Chisonde sohlangane emaphuphe ingqondo ikumita halfway yavumbe ngekho slow njengofuthi kulolu thando ngithitha bengigijima enhlizweni yakho kusela umlando sorry ukubambezela nje isikhathi benganaso yavuma uzongimamela ipheshini nocabango over you ngisiboda ngamadodo othanda I'm thinking over passing you bathu sekhulile mela kwelita hello ya hello hayi lento kuhle hayi miyeza hayi hlompho hayi mhlompho where are you le content ozoyibona manje bathi unjani la unjani ntombi zodwa hayi hayi mambomvu Iyaphila. ngiyaphila unjani Ngi-right, angisakwazi. angazi kade siyazana sazana kuphi Idlilanga. edlelanga hayi mina ngikuboni ungaveli la Umngani kaThomthom. Ay sengiyakhumbula ke uyaphila ke Ngiyaphila. ngiyaphila nami manje bengisakhumbula ungaveli nje bengizobona ngani mina uwelo bebangaka abantu emhlabeni njengamanje ayikho personal so please sasekhona kodwa ungayithathi personal ungayithathi Ikhona. sizalela la hayi tsiyakho okay sacela uBig Zulu stage hayi ngijabule ukukhuluma nawe ngoba ukhuluma Lokenzela ifavor phela. angwenza amafeva Awu. angwenza amafeva Okay. yeah umfana uthuka inhlamvu seyaphuma esandleni inkabi ivela uphotho wemidlela amaphephesi ufuza igama lakho unengqondo empty hlukana noPrethusi ngiyabraga ngometshisi angifuni ukucela ingqondo yami esena ama-sentence wagcina ukwenza hayi loya so ngani ini manje ngisazwa ngayo uthi ukhuluma ngani engasewabona ama-comment na ngiyabonga kuyamanje akakhulumi lithi ngimfake la manje angazi sengizothini mina ngifaka umuntu akakhulumi hawu yazi bese ngizogcoba leshani Kaya ngisendi follow yakho ayangisendi nje kuyaphila anele unjani wena athi iquba nginazo la kwi-account yami ngabe ngiya-invite manje ke abantu abalaba bayithemba Amiro wow 5 akekho hello Magalela Magalela wena wagalela ngokala ngiyaphila nokubona ngiyala abantu ababalapha sabayithembi angebe vele manje ngifaka umuntu ongeze vele yabo siyaphila nathi anene yiphi bafu ngiyiphi hayi siya ngala bonka ngiyazethemba request ake alwa aha mina nginele imiliyoni
Angifuni ukufaka umuntu la uzokhe ngibuze ama-questions. Ayibona-ke uSule akekho la engibuza uSupho le, kodwa uyabona ukuthi ayekho la. Ngimfuni umuntu ozolokhu yenza njalo-ke la. Yabo. Request nje azi ukuthi sokhuluma ngayo. Manje siya-request ngibuza le. Akekho nje ku-live wami. Ukuba ukhona ngabe uyavela. Uyabo. Manje sengimele ngiphinde ngiphendule umbuzo nawe ubona ukuthi usobala vele. Man, ja, ich könnte den Flugzeug sehen. Kale ngigcobe kuqala. Kale ngigcobe. Let's why who go about Ibo. Ibo. Nenzale machine mam. Kasa ngilungise kahle. Lento le iyabheda wayifala emashiyeni nama phela le abingena ebusweni hayi ngisikhiphe isiqoni ubuka ikhanda lami silibe kanjani nje ngidile nekhanda lami yabo ngithe kunabantu abayithembayo abafuna ukungena babeze hello how are you Kapunjan. Ubone la sokhohla kepesi lakho la. Cha ngibonile ndoda yaze ngikhumbule sengihambe ethenga ngizokuvusa Oh. Ngizodlula elishiye. okay Sure. ngiyabonga kakhulu futhi uqale intombi hallo Coco hayi adusalele Sangivukile. I think about 2. Yeah, angizovaya. angisakhathele nje kungimnandi Where in university? ngathi kubayela nje Oh yeah. Ish. Bazar. Wala nang pangalit ako. Ninja. Bye-bye. Yani. Ngeke nginisi ngifuna ukuthini abantu requestani baningi kanje. Yini anifuna ukuzwa hayi. Hola Nkunzi. Hola. Bye. Siyaphila njani?
Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kamnandi. Ungithembisa ukuthi uzofika eGoli. Ekhona. Mhm. Ngiyafunda mina mfowethu ngeke. Ngathi uzovakasha nje. Ngiyayeka ukuthi ngathi ngiyamvakashela. Angizwanga? Ngiyayeka ukuthi ngathi ngiyamvakashela. Oh. Hayi manje awukhulula. Manje awukhulula. Mfowethu ngeke ngifika Ngiyabona. Bengithi nje uma ufika eGoli nje ngifuna nje ungithinte sixhumane ne-content noma yini. inkinga ayikho i-content engathi ngiyayenza. Ayikho i-content. I-content engathi ngiyenza phela. Cha nje ukushutha ama-video bese ngiyaposta noma siyaposta. Yazi. Kodwa angiyiboni ukuthi yajaha kanjalo. Angizwanga? Hayi noma yini nje uma ufika nje ngifuna nje i-video nawe yabona mawuthi awunankinga bodwa. Ya ish. Kamnandi. Angizwanga? Shangibuza. Angizwanga? Oh. Hello. Lalela ingoma lapho. Wayiphonga iquality manje ke. Wanjani? Wayinguquality. Akuveli lokho khona. Yibo. Angisho yabo ukuthi ngifuna ukuveza ivideo, kuvela uquality, so kuvela ukuthi kumele ngisende ama-gift angazi kanjani manje. Ngikwenza ivideo. Yeah, ngifuna ukuveza i-camera. Yeah. Njani? Njani? Ngithi mina Andile, why wena ucela ulihle ukuthi abe girlfriend yakho thina sesiphuma eMavasithi? Awufuni sibone content yenu? Wayenjani? Why ucela ulihle abe girlfriend yakho thina sesiphuma eMavasithi? Awufuni sibone content yenu? So uthatha phi data thina? Hawu. Nawe ngenadatha nene. Sinemali thina ngoba si broke. Hawu. Siyafana sonke. Hayi, usile. Wena ucabanga into enjalo ngempela. Yeah? Ucabanga into njalo. Hawu ngiyacabanga nje ukuthi manje ngo-October siyaqedile nje ukubhala sizohamba semakhaya. Bayikhanjwa uyabunga sonke siyamunga. Nina niyabuya. Ngonyaka Silithathe phi idatha thina? nokweneka phela. Hayi usile. Wayengenamarota manje. Kusho uzosipha imali, sho ukuthi uzosifakela. Hawu angeke phela. Kunini sanfollow since last year? Hawu, akusho lutho lokho wena. Kuyasho. Kusho ukuthini? Kuyasho kokumele nje mhlawumbe ngabo January kanje siyibuke kahle i-content yethu. Manje unyaka uyophela. Hawu, mhlawumbe ngakufundorejile. Ya? Mhlawumbe ngakufundorejile. Hawulutho. Ngasi ngasibhoranga sangabangani. Kusukela ngoJanuary. Kuzoshaya lo phezulu.
ngisho benizokwenza njengoba nenza ngoba kade ningabangani. Ayikazi isibhori content yenu. Alright, ke bengifuna ukubuza lokho kusho uzosithengela ke amadatha. Okay, ayicokhipha la vele uquality la. Okay. Muhle magalela manje. Yasikhohlakali. Ya. Ali. Sikhohlakali. Ubale manje. Sikhohlakali. Ubale manje. Wandile. Awuvele la sikubona. Angifuni. Phela sifuna ukubona nezinye ingane la. Manje sokhuluma kanjani nomuntu esingamazi? Awandile wena uzokwaza. Bathi ziveze sikubona. Nami ngifuna ukumbona yazwa mfethu. Uzokwaza. He? Angithule. Awuvela phela sikubona. Hayi ngivele. Ngoba wenze njani? Hayibo losisi, hayibo. Mba. Akafuni ukuvela, shisa sicingo uzovela. Why ngafuni ukuvela? Awungiyavela njena. Awungeke bafisi. Akafuni, shisa sicingo nomoya uzovela. Hayi. Yeah. Abafet bayosala benga. Hola. Hola. Hamba kanjani? Hamba kahle wena kuwe hamba kanjani? Ukuhamba. Uthini kwakho umbuzo? Ngcono noma kuhamba seqhaqha kithi. Uthini kwakho umbuzo? Yeah? Uthini wakho umbuzo? Awumbuzo usupulisi. Kade khona nje ku live manje. Eh? Kade khona ku live manje. Ngathi ngizizwa mina ngikhuluma ngapho. Khona ku live manje. Awukanti akekho nawe lapho. Hayibo, ngabe uyambona phem. Oh. Bengithi phela bengithi unawe mhlambe lapho. Kodwa ngabe ungamboni ichaza khona ayekho la. Phela nihlezi nithi together everyday. Hlezi nibuka la ku ma-video hlezi nje nobabili. Bayasho Nkosi yami.
Umuntu naye unempilo yakhe kumele ayiphile phela. Ngehleze nami. Impela mami sitetele. Chale. Lemzini ufanele. Sitetele. Lemzini ufanele. Ama sisigongo siba kanje kanje. Unjani? Uyaphila. Ayisaphili. Uyaphila nami. Uma noba. Nosibali. Yeah, siba. Yeah. Bathi nombuzo nawe. Nombuzo. Ngilalela. Uzoba live nini ulihle? Angazi. Umtshela ukuthi abe live. Ngambhalela lapho ke na nge-account yakho umtshele kanjalo. Angimazi ukuthi uba. Uba ulihle. Unanani bake singane encane yazi kuzala. Ushwebile kade ngangikuza abanjenga. Hi quiz face. Oh, kodwa ngisingiphizi ngasebutha abantu la sengikhokhile. Silengane lekhuluma encane. Lo muntu Mina ngivezile ntonjane face. Angeke face. Awungeke. Okay, ngizoyiveza ke manje. Yabona-ke pesa. Hawu. Hawu mfethu. Yoni bidingeka namhlanje. Yoni bidingeka namhlanje bolova. Bekumele bidingeka namhlanje bolova ngiyantshela mina. Zwaneni ngami. Yona. Ayekho serious. Sawubona Jocelyn. Okay. Atabala abasekho serious bonke ke manje. Today, we're checking out Proofreader. Yeah, ushwebile. Oh. Andazi. Yebo. Nakya anamtha. Sawubona mfethu. Ya. Awukodwa andile. Hawu andile mfethu yini? Sakuphaphela mfethu. Wabona nje wasiphoqa. Ha? Wakhula manje. Andile. Angithulanga mfethu. Ungayikuthi ngawo, Bayanda yabona uvela lapho. Umngani alright. Ngoba Andi. vela la. Andile mfethu, andile.
Vela la naye ungibizwa. Awu yindaba ufuna ukusibona mfethu. Andile mfethu andifuna ukuvela mina ndifuna ukukubuza into eyi-1. Ungabuza ngolihle. Sisela mina ndifuna ukukubuza into eyi-1. Manami Wena ulazi ngapho Nkosi yami. Hey. Uthi ngithini ke? Buza. Angisafuni ukubuza manje andi. Awungeke phela. Awungeke. Awungeke. Awungeke sis ngeke. Awu. Ngithi isangithela Australia. Hello ibanathi ikwani. Anginama advice mina umuntu ongifuna ama advice uyangazi ukuthi ngifunani. Koma advice onwathola kumina mfowethu hayi kabi. Tani makunjena. Anpe. Mangene uvale mic angisazi sezokhuluma kanjani. Anpen bela kanjani. Sawubona. Andile unjani? Siyaphila nami. Uphulihle. Uphulihle. Usuwaphi sis? Enhlazatshe. Ngizam. Enhlazatshe. Umusha la. Indaba yakho ngiyimisa kanjani mina? Ukube first. Awangqeda manje nayintombazane engayazi kuyazi. Sho, yipi le challenge yami zokuli because bami, leyo ngayishaya ngifinish leyo. Ubala leyo nto kumina, ngimini ngabile ngithi. Ubughost bami. Angasaza la ngcono umuntu usangibuza ulikhe. Uyabona ayekho nje la, sengizomthatha aphi mina. Hayi uphapha abantu siyami. Shy phela. Nakoke. Hi, bro. Hello, Londio. Londio, sawubona. Hi.
Ngasaphi umuntu ophezulu but uma uthi usungekho phezulu ngicese umuntu engimbona usokuqala ophezulu ngiyamfaka. Hola mfowethu. Hamba kanjani? Aphile kahle. Hayi kuyaphileka kakhulu la kumina. Uvuye ukubona ngaliya. Hayi imini lo. Zaphethe njani imini yakho? Angizwa Zaphethe njani imini yakho? kunjani? Uphethe njani imini yakho ndakubona uzimamela. Athi ubuvala ispeaker ekuqaleni hayi bengiphethe kahle. Uthi hayi kuphethe kahle. Ya kakhulu. Umamele nengoma zothandwa apha. Ngilalele ingoma la. Sengoyenze njani? Ngiqala la ku YouTube wami othi mina. Yabo. Ya. Udlalela ilanduza lakho. Uthini we Andile unawo umatric webaba waqualification. Ngabe ngenzani evasi singena matric? Abanye abantu azibacabanga. Angathi okay hayi kodwa ngilaleli umaskani la mfethu ngeke ungakuphenduli nkiyama sengisuke ngafunda le comment engayiqondi Hadi kumamela. Thank you. Uphi ubest? Uba ayisha ngimazi angimazi ukuthi ukuphi angimazi kube ngiyamazi ngabula. Uhleli nabe ecangu kwakho. Manje ngobe ngekho la chaza konke. Yazi nombuzo mfowethu. Nombuzo. Ngilalele ngawo mabili. Like wahlangana nini nobest wakho? Last year. Last year uqala nibeze chomi. Yeah, last year. Nxa ngithi xa selikufollowisha ndikulantuza nibhizi pha kufenge. Ivele bangathi mhlawumbe ngathi into yakudala. Ngathi nikhulela ikho. Hayi last year into entsha nje isamalanga. Ya. Ake ndakuba mfowami. Yabo nje sasekhona ithuba noma ngathola umuntu nje ongazwana nawo singaba strong friendship. Uma ngathola umuntu nje andivuse umuntu engizovana naye ne. Ubuye uthi kanjani? Cha sengithola ukuthi usasengaqala usasengaqala nje ungasasengazwana nomuntu umzwana nje kahle. Ngomani? Sengithola lokho sekungamthola umuntu ongazwana. Nizwana kuze kube ngakade naqala ukuzwana ngaphindle uma sanda nje. Ya. Hayi kodwa mfowethu xa sithetha hayi akufanele la we. Ukufanele la mntana. Hayi. Lelo naphakade la kweliya. Anikwazi ukusho njalo. No nakhe nikhe niphikane na. Awukwazi ukungakhozana awukwazi ukubekela omunye umuntu isinqumo. What if yena akacabangi kanjalo? What if nami angicabangi kanjalo? Kodwa wena bese assume enye. But ngendlela enibonakala ngayo mfethu. Ya indlela ebonakala ngapho la. Okay, hayi ngiyakuzwa singachazi. Uyamkhupha kuba mnandi yabo. Athi ngifaka abanye la.
Asana tutu. Bo asana tutu man. Thank you, Sipo. Andile, unjani? Andile, Ngithi ngiyaphila unjani wena? ngiyaphila wemasha we-network yazi. Inomona le network ngoba sekuzoqala ibhola. Sithi network yakho ngempela. Wa ungavema. Angithandi uvela nalade la akavelanga nje. Uzokufura kanjani phakathi ungavema? Hawu ngeke Andile umhlobo wonke ungibuke. Hawu ngeke. Lo gelo ungavelanga ngimkhiphile phela. Ngeke ngiyangivele ngihlonipha ulihle ngiyangivele. Ngihlonipha ulihle ngiyangivele. Ukwenzeni mhlawumbe? Awangithandi ukuvela. Angithandi ngiyamhlonipha nama ngeke ngithanda vele kwi-best yami yabo uma kuthiwa yini uthola i-opportunity. Yabona esichaza manje. Ngabe ngiqamba ayikho nhlobo. Angizwa nje futhi kahle. Sumani uyayisho kanti Ngisupport iPirates khona ungibuzayo ukuthi ngisupportani. Andile. Andile usupportani wena? Usupportani wena? Amashi amashi. iPirates. Awu ungcono abahleza amabhakaniya phezulu. Vele iyawina la. Ngiyawina namhlanje. Ithini yakhe prediction? Awu. Yabona into zo prediction ukuthi isikolo usho ukuthi ngizoyina ngobani? Mucabanga nje, cabanga ukuthini? Into ebalekile kimi leyo. Mayiwinile nje sengiphelele. Akafuni ukuvela kuphela. Ayithi must ukuthi win. Yabo uZelda usupport iKaizer ngiyambona. Usupport iKaizer. Usupport iKaizer Zelda. Ayisithandiwe khuleka futhi ungeke izidliwe khuleka. Angeke. 2-1 obani abanathumbilo. No guys, no angifuni ukuvela, okay? Angifuni ukuvela. Futhi ngiyacela nabhuti Andile ukuthi ngicela ukuthi bengangincenga ukuthi angivele. Cha phela so sikomele sifaka uzovela ngezi. Okay, it's fine. Forever Zimnyama, ngiyabonga kodwa ungena kwipanel yakho ngiyabonga kakhulu. Ngovela next time. Okay, imaki, okay. Yo laba
Anel. Hey. Njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Nami. Now numbers? No, yeah, I do have. So like, Nolihle, are you officially like in a relationship? Great question. Yeah. Interesting question. Push off for face, I'm going to understand. But it's interesting question. Which means you don't understand too. When ubona kanjani? Angiboni ngakho ngibuza. Ayikho nibe postiwe lapha. Khona nibe postiwe posta lapha. Hamba uba kwi-account yakho khona nibe postiwe lapha. Anti lengibuza wena ngifuna ukubona video. Angeke ngiphendule mina ngcono makuthiwe uyibone. Hayibo ngubani? Uyitshelwa abantu ungabe ikhona. Ngona uma kuthiwe uyibone. Ngibuza from the source. Awufuni? Information sekunikile nje. Akwazi ngakunika case study oluthi futhi ubuza uthisha. Ekunikele case study. Kuwe ngafundi case study bese uphendula imibuzo. Ngifuna isiqiniseko. But yonke into iclear case study. Cela isiqiniseko bandla. Nika bathi uzovela. Bathi uzovela. No, I won't. No. No. Hayi mina bethu ayikho into engizoyiphendula, ayikho umbuzo omayelana neshense engizoyiphendula. Lento oyibonayo iyona, lokho ukukholwa ikhona, ongakukholwa asazi, shuthi ibhadi lakho. Okay, fine. Bye. Aze ngakhathi ngala mfowethu. Waregile be. Anengizamela intombi lapha. Obeyami. Qonde nami. Yo, sangube ngilala. Sangubela ngilale manje. Hayi shikho. Isikole. Before ngivele, angina headboard. Hayi lavo qa. Emka uzwakala mfana. Uzwakala. Ngisho nangu umbhembe.
Namanje. Imic yakho ngathi ivalele engubeni. Namanje. Oh, sengiyakuzwa kancane. Hamba kanjani? Ihamba hayi. Awuzwakala. Upromota ngamalini emkhaya? Hayi, angikaze manje. Awuzwakala. Ukhona u-inbox kodwa nkosi yami kubhaliwe ukuthi inbox. Ngiyabhala inbox. Uyangena ku-inbox khona ishandise message lapho ubhala imessage yakho lapho uthi Andile upromota ngamalini bese ngiyareply nami bese ngipromote ngemali engaka bese ngiyakuphendula bese ngikwenzela i-pro. Wena uzongibuza nje ku-live. Ngathi ngiyakuzwa umusho njalo hayi. Ngizoku-inbox. Yeah, bese okungcono kanjalo. Cause yeah, ungcola unginakhuzana ungibhalele. Alright. Yeah. Justice for wena ngconce. Yeah, ngisuke ngakhathali ndoda ngabona ukuthi ngcono ngimkhiphe. Sengikhathele. Ukhuluma naye. Nanizwa. The world have reached Akodaka tsheni. Awukazwa ngini bangiphinda ungibhalele stress code. Awuphinde ungibhalele. Sakilekile kanini ulesibonga sakilekile kanini ulesibonga cool. Kota kacheni, weboya benyasi, wabone piso. Na boya benyasi. Kota kacheni, weboya benyasi. Challenge jari appeal. Yes, bongo sako, ay ngeke bafowethu sengizovala live sengikhathele in every fight lakona boneko imali yabaleka kodwa imali in every fight kalabo boneko imali yabaleka insizwa kamakhe bashiya shewezulu wazomnandi wezulu sekuthandana nozulu insizwa kamakhe bashiya shewezulu wazomnandi wezulu sekuthandana nozulu insizwa kamakhe ayikhona inkabi ikhathele mama ayibabhayeni manje futhi ngekusalo sekonakele mfana